Ngiyathemba ukuthi u-right. Angikho right. Wena ngibona ngi-right? Ngibona ngi-right wena? Angikho right. Yabona manje ngikhulele ingane kaSandile. USandile kanginaka kangazi nani nokuthi ngithandiswana. Manje angazi noma mhlambe ngiyingulube mina kuyena. Sandile ngikhulela ingane yakho. Hayibo. Ngingangitsheli lonto Sandile, ngingangitsheli lonto. Kanjani? Akwazi ngeke mhlawumbe umuntu baba. Imani Ngempela ubuchitha esikhotheni yini? Ngiyena nje uMaria. Angiyena nje uMaria. Lalela la. Mina bengidlala nawe kuphela. Hayi. Bengidlala nawe kuphela. Uyaphika kanti pho? Hayibo nayi. Imama zethu lengane ngakuhlula mhlawumbe kuyonda nje. Hayibo nayi. Hayi ngisho ubenzana Nona ubegijima ubeflow embedeni. Ubenza amadanono enza yonke into lo. Engijabulisa umbhede ethi angibheke phezulu. Hayibo. Ngeke phela. Iqiniso lelo. Hayi bafa yabona manje nje still bafu lento oyikhulumayo nje akumele ngabe uyayikhuluma leyo nto. Bazothina abantu. Bazothina nje abantu. Ubujamba pho mekujambisa. Ubujamba mekujambisa. Bengijamba phela angithi ngiyamthanda bengijamba. Kodwa namanje iqiniso ukuthi una 44, iqiniso ukuthi una 44. Ngeke wena. Izwa nje namanje umubi ugoye kanjani bafu. Yini lento uyangihlambalaza. Una 44 abantu bayaphika usuna 44. Uyangihlambalaza.